ngimxolela khona umakoti ngimthanda kakhulu ngamxolela mase kuqhamuka isayidi lakhe ethi into ebanga ukuthi angasitsheni ukuthi umakoti wakhe umthanda kakhulu manje bazi ukuthi izolunga lento mase sitshenile thina amahlazo bese singakwamukeli kahle hle ukuze umakoti abuye azoshada kahle isingazilutho ikona bengasazisi kodwa khweni lakhe zonke izigameko ezenzekile bebezazi ngoba bebabikela. Manje njengoba babuyelene benazi ukuthi sebabuyelene njengoba kuzoyenzakala lesigameko besingazi thina besazi bahlukene ngiqala ukubona Sunday ngibabona behamba bobabili phela bengikwazi umakoti ubencenga nje izihlobo zakhona lapha ekhaya njengakakhulu wakhe amantombazana akhona ukuthi akamncengele umkhwenyana wakhe kusho ukuthi wagagamela yonke lento ayisho kwayela umkhwenyana ke ubesendwebi kakhulu. Into engiyizwile ke ukuthi babange ukuthi la ayimuvele khona on umakoti uyona amdestroyele khona lapho ke wamdestroy phela kusho ukuthi naye ngendlela ukuthi wayemthanda ikhona inhlese kusho ukuthi ubuvuma ukuthi asondele eduze kwakhe kodwa esenayo omunye umuntu kanti kuzothi ngale ngathi elele bese George ifoni ke lo umakoti bese eyabidurize ukuthi banayo bese postela bese esendela lo amuve online wasefika wamala yena thina sebuya back esithi hayi thina kusuthi siyaqhubeka naye futhi wamala kusuthi wasala yedwa kanjalo wasethukuthela kakhulu ke ikona okuholela ekuthenini aze enze kanje. Manje baba Ntaka mhlambe ungasichazela ukuthi wena ngenkathi umbona kokugcina ebenjani wakumuntu oright wakumuntu ophatheke kabi nokuthi nje usibusise bekumuntu onodlame noma into ecala manje. Umfana wami nje ngimazi njengomuntu oquiet phela oziphuzelayo uma esephuzile nje ukhuluma nje into ayiqonde nje ngqo kodwa engalwi phela nje ukuthi uma esephuzile akanawo amahloni makabe engaphuzile unamahloni ngalendlela eyisimanga kodwa mase waphuza isuke esazi ukuthi uzokhuluma nawe lento afisa ukuyikhuluma yena bengena umuntu onodlame udumile nasendaweni ukuthi nje hayi umfana ube right nje nomakhelwane nabangani bangakufakaza lokho. Ugcinene nokumbona mawumbona benjani? Ngimbone right nje izolo kusho ukuthi ubengifihlela mina ukuthi kuzokwenza ngizwe ngoba sekwenzeka isigameko kusho ukuthi izinto ezama symptoms ukuthi ubezozibulala izinto abezenza ekhaya ephingane lo kaphilo ngisho imoto uphisane ngayo izolo before kwenzeka isigameko. Okwamanje njengomndeni yini ezokwenzakala kakhulukazi nomndeni wakamakoti nakunina khona sinokukhulumeni? Njengamanje abakamakoti sibona nesigamekweni lapho umakoti akadelele khona angikwazanga ukuthi ngikhulume nabo ngibonile ukuthi bathanda ukuba nolaka futhi bengibona ukuthi into efanele le manje njengoba nami sengikulesimo bengithanda ukuthi sihlangane siphushe lento sikhombise ukuthi thina singene phakathi kwalento le akekho onecala abantu kusuthi abayazi indaba yabo yibona laba abalele bobabili. Manje umbuzo wami ogcina baba ukuthi ingane yona niyazi ukuthi ikhona i-right ikephi khona enikwaziyo ngengane? Angikwazi ingane ngazihlala kubo kamawayo njengamanje angazi ukuthi kuphi ngoba phela ngibone bebehamba ndawonye emotweni angikwazanga ukukhuluma nabo ngoba bengibonile ukuthi nabo basaphatheke kabi kusho ukuthi umuntu mephatheke kabi angagcina mhlambe nawe sekuphatha kabi ngokuthi uphatheke kabi ngoba manje umuntu osondelene nawe lo owenze into manje angikwazanga ukubuza kodwa ngiyafisa ukuthi sixhumane sikhulume sidlulisele ekhasi. Ngiyabonga kakhulu baba Ntaka ukuthi ukhulume nathi ngesikhathi esinje. Sibonga kakhulu. Ngixolela khona umakoti ngimthanda kakhulu ngamxolela mase kuqhamuka isayidi lakhe ethi into ebanga ukuthi angasitsheni ukuthi umakoti wakhe umthanda kakhulu manje bazi ukuthi izolunga lento mase sitshenile thina amahlazo bese singakwamukeli kahle hle ukuze umakoti abuye azoshada kahle isingazilutho ikona bengasazisi kodwa khweni lakhe zonke izigameko ezenzekile bebezazi ngoba bebabikela. Manje njengoba babuyelene benazi ukuthi sebabuyelene njengoba kuzoyenzakala lesigameko besingazi thina besazi bahlukene
ngiqala ukubona Sunday ngisengibabona behamba bobabili phela bengikwazi nje umakoti ubencenga ngisho izihlobo zakhona lapha ekhaya njengakakhulu wakhe amantombazana akhona ukuthi akamncingele umkhwenyana wakhe kusho ukuthi wagagamela yonke lento ayisho kwayela umkhwenyana ke ubesendwebi kakhulu. Into engiyizwile ke ukuthi babange ukuthi la ayimuvele khona on umakoti uyona amdestroyele khona lapho ke wamdestroy waphela kusho ukuthi naye ngendlela ukuthi wayemthanda ikhona inhlese kusho ukuthi ubuvuma ukuthi asondele eduze kwakhe kodwa esenayo omunye umuntu kanti kuzothi ngale ngathi elele bese George ifoni ke lo umakoti bese eyabidurize ukuthi uba naye bese postela bese esendela lo amuve online wasefika wamala yena thena sebuya back esithi hayi thina kusuthi siyaqhubeka naye futhi wamala kusuthi wasala yedwa kanjalo wasethukuthela kakhulu ke ikona okuholela ekuthenini aze enze kanje. Manje baba Ntaka mhlambe ungasichazela ukuthi wena ngenkathi umbona kokugcina ebenjani wakumuntu oright wakumuntu ophatheke kabi nokuthi nje usibusise bekumuntu onodlame noma into ecala manje. Umfana wami nje ngumazi njengomuntu oquiet phela oziphuzelayo uma esephuzile nje ukhuluma nje into ayiqonde nje ngqo kodwa engalwi phela nje ukuthi uma esephuzile akanawo amahloni makabe engaphuzile unamahloni ngalendlela eyisimanga kodwa mase waphuza isuke esazi ukuthi uzokhuluma nawe lento afisa ukuyikhuluma yena bengena umuntu onodlame udumile nasendaweni ukuthi nje hayi umfana ube right nje nomakhelwane nabangani bangakufakaza lokho. Ugcinene nokumbona mawumbona benjani? Ngimbone right nje izolo kusho ukuthi ubengifihlela mina ukuthi kuzokwenza ngizwe ngoba sekwenzeka isigameko kusho ukuthi izinto ezama symptoms ukuthi ubezozibulala izinto abezenze ekhaya ephingane lo kaphilo ngisho imoto uphisane ngayo izolo before kwenzeka isigameko. Okwamanje njengomndeni yini ezokwenzakala kakhulukazi nomndeni wakamakoti nakunina khona senikhulumeni? Njengamanje abakamakoti sibona ngesigamekweni lapho umakoti akadelele khona angikwazanga ukuthi ngikhulume nabo ngibonile ukuthi bathanda ukuba nolaka futhi bengibona ukuthi into efanele le manje njengoba nami sengikulesimo bengithanda ukuthi sihlangane siphushe lento sikhombisa ukuthi thina singene phakathi kwalento le akekho onecala abantu kushuthi abayazi indaba yabo ibona laba abalele bobabili. Manje umbuzo wami ogcina baba ukuthi ingane yona niyazi ukuthi ikhona i-right ikephi khona enikwaziyo ngengane? Angikwazi ingane ngazihlala kubo kamawayo njengamanje angazi ukuthi kuphi ngoba phela ngibona bebehamba ndawonye emotweni angikwazanga ukukhuluma nabo ngoba bengibonile ukuthi nabo basaphatheke kabi kusho ukuthi umuntu mephatheke kabi angagcina mhlambe nawe sekuphatha kabi ngokuthi uphatheke kabi ngoba manje umuntu osondelene nawe lo owenze into manje angikwazanga ukubuza kodwa ngiyafisa ukuthi sixhumane sikhulume sidlulisele ekhasi. Ngiyabonga kakhulu baba Ntaka ukuthi ukhulume nathi ngesikhathi esinje. Sibonga kakhulu.